Njengamanje sise Ferndale Primary School kodwa ngokuhamba kosuku sovashela isikole sesibili eMoyeni Primary School naseMoyeni Secondary School. Bakhona othisha, bakhona abafundi, khona opartner bethu sihamba nabo amaZulu FC, Mr Price Sports, kodwa abantu esize ngabo abafundi. Asike singene phakathi siyobabona. Nyono maphiko ayaphephezele njengophephela uphephula konke uchaba indawo yendini. Nyono endize emaqede kwaphebezeka konke okubi somaqhuzu oqhuzule konke ukuzama ukumqhuzula eqhakazeni kwakhe. Ndlonjo wezinyoni efukamela umhlaba wonke ngenhlansi yothando, inhlansi ehlokomalise enkundla zonke. Indaba zabantu zimbeka kabi zimqhelisa wangagqiza qhakala waqhakazisa umhlaba. Indlovu evele kwavevezela izingwe nezingonyama, madoda yamkhothamela sikhondla khondlo ovukuze eThekwini kwaye kwazamazama nakwamhlaba uyalingana. Miyabu wezifundise ezinhle emhlabeni zalingana. Izibongo zoKhozi FM sizibhalelwe nguNomvelo Mla. uKhozi FM luhamba phambili. Ngikubingelele ngamukele kwesisiqophe esimnandi soKhozi FM TV. Gama lami nguNeliswa Cele. Namhlanje siuKhozi FM sithi back to school sihambela igole ezahlukahlukene ngoba uKhozi FM luyanakekela. Sokuthatha sikubeke njengamanje sise Ferndale Primary School kodwa ngokuhamba kosuku sovashela isikole sesibili eMoyeni Primary School naseMoyeni Secondary School. Bakhona othisha, bakhona abafundi, khona opartner bethu sihamba nabo amaZulu FC, Mr Price Sports, kodwa abantu esize ngabo abafundi. Asike singene phakathi siyobabona. Sanibonani. Niratheni. So be careful, make your mind what you think. So be careful, make your mind what you think. And you come back and tell us serious. Sunday morning. How are you? All right. Simple, very simple. We'll do road safety with you, right? When you walk on the road, right? You walk facing the oncoming traffic, right? When you walk on the road, you walk on the pavement, right? One, you walk on the pavement. Two, you walk facing the oncoming traffic, right? When you have to cross the road, right? This road, right? You look at the right, you look at the left, you look at the right again. If safe to do so, you may cross, right? Let's go to the road. The red light means stop. The yellow light means the green light means okay. Let me repeat what you have said. The red light means danger. The red light means danger.
The yellow light means be careful. Mina, I will say the yellow light means stop. Right? The red light is a danger. The green light will mean look at the right, look at the left, look at the right again. If safe, you may proceed. You know why? Because there are those who don't follow the rules of the road. It might be a stolen car, the drag and drive, right? Awungazamile ngingedwa bakithi lapha inkosi ngake ngabe uthisha kodwa ke wa-3 hours ngizamile. My name is Ayanda Msweni, all the way from Ematuba, far north. I'm the specialist on road safety. When it comes to road safety, I specialize. That's what I do at SABC because I can morning show and a drive show. Thank you, Lucky. Ngime nomunye wabafundi base Ferndale Primary School, uSisindisiwe Nkosi, ufunda grade 7. Sisindisiwe kunjani? Ngiyaphila, ngiright. Ngiright nami igama lakho lida balinqamleli? Usisi. Usisi bengizothi basimhlaba uSindi but bathi usisi. Siswami ngixoxele namhlanje nivashele uKhozi FM, nivashele team yamaZulu, nivashele Mr Price Sports. Nizizwa ninjani ningabafundi? Sijabulile, excited, we enjoyed really well. Siyabonga nje ukusilethela izipho ezinhle. Ufuna grade 7 kulonyaka. I'm sure usuzoya high school. Uzizwa unjani? Zithini ifiso zakho ngeFerndale Primary School masuhamba? Mese ngihamba ngifuna ukuthola the Dux Award. This award means you came first in the whole school. Ngifuna ukuyithola mase ngiphuma la. Is it promising? Yes. Siyabonga kakhulu ukufisela inhlanhla, all the best. Yeah, ngiyabonga. Ngime nothisha Nhloko owesikole iFerndale Primary School uMem Msane. Mem, ngikubingelele ngomkele. Yebo sawubona njani? Siyaphila, sijabule kakhulu ukuthi sikwazi ukufika la esikoleni namhlanje. Sibona abantwana, ngiqale ngincome nje isikole sihle, siclean, abantwana bagqoke kahle, bathakhinile, bagezile. Shuthi uMem strict. Asazi-ke lapho kodwa ke nje siyabonga kakhulu. Sayibonga incomo, sibonga ukufika kwenu. Ayi ave sijabule. Ave sijabule. Kubonga thina Mem, mhlawumbe nje mangangixoxela ngezidingo zabantwana lana namazwi akho nje kumsakazo uKhozi FM kwiteam yamaZulu Mr Price Sports. Asiqale ngokubonga. Asiswele amazwi. Mr Price Sports, amaZulu FC, uKhozi FM. Enkosi yami siyabonga, sizizwa sibakhulu kakhulu. Siyabonga sisikole iFerndale. Yebo sinazidingo la ekhaya. Njoba ngicanga ukuthi nani nibonile nje kuyashisa sidinga ihall. Sidinga school hall. Uma singathola nje Nkosi yami uMsamaria ongasilekelela asakhele sina i-quotation, sinakho nje konke sidinga nje umuntu ongasilekelela ngefunding ukuthi sakhe ihholo lesikole elizosiza bona abantwana liphinde lisize nomphakathi futhi. Mem, njoba singena unyaka 2026 ifiso zakho njengabantwana bakho, othisha bakho bafiselana? Siyisikole esaziwa nge-academic excellence. Siyafundisa, bayaphasa abantwana, bayaphuma siyabalandela, sibabona ukuthi sebekuphi, baqhubeka kanjani empilweni. Ngakho ke sithi uma ngabe njoba siqala nje lo nyaka wethu, unyaka ka-2026, sithi nje abantwana mabafunde. Sithi kukho konke sikwenzayo imfundo iyona etrendayo. Sithrendisa ngemfundo. Cabanga ukuthi ngene sibone kakhulu sijwayele ukuthi sibe seyinkundleni zokuxhumana through one of staff members sethu uMenier Mkhize bayamazi abaningi. So nje sesisho njalo sithi imfundo iya trend. Abantu bathothisha bawo babe basaba besafunda. Ayabe sila ekhaya sithanda ukuthi abantwana bese basabi. Sifuna nje ukuthi sibe nokudlala nobuhle nabo ukuze bafunde. Sibonga kakhulu Mem, sinifisela inhlanhla. Siyabonga, siphinde futhi sibonge kakhulu oKhosini FM, Mr Price Sports kanye namaZulu FC. Siyabonga. Thank you. Izinto ezinjengalezi ke kufuza ukuthi sibambisane nama partners ahlukahlukene ukuze zibe impumelelo. Ngimelana noZola Phoswa ovela lapha ka Mr Price Sports as
Mzansi Public Relations Officer. Zola, ngikubingelele ngomkele. Sabona neso njani? Siyaphila, sibonge kakhulu ukuthi sibe nani lana namhlanje. Mhlamba amazwi akho njena ifiso zakho, umbono wakho njengoba desilana. Sibona abantwana nibaphatheleni la eFendale Primary School. Ake siphakathi la eFendale Primary School as Mr Price Sport silethe icathulo zokujima ezu50 ukuyisiza ingane nje basazi ukuthi zibuye zenza iPE esikoleni so zizokwazi ukuthi mezivoca during PE zifake icathulo and zibe comfortable instead of ukuthi benze ama sport ngeenyawo. Yeah. Siyabonga kakhulu. Importance nje of exercise kubantwana abancane from Mr Price Sports. Ave kubalekile ukuvoca from grassroots to Olympics thina ke we believe in promoting fitness and health through gear that fits every sport esenziwayo. Yeah. Siyabonga kakhulu. Siyabonga Nelisa. Thank you. Ngimelana nosiswami uSinenjabulo Zunguntuli, CEO of AmaZulu FC, team ewinayo. Kumnandi kakhulu ukuthi masihamba izinto ezikanjena sihambe namawina. Ngifisa ukuzwa nje umuzwa wakho sifikile lana siyayibona ingane ziyajabula kakhulu ukuthi yindaba nina niAmaZulu nithe no nathi siyafisa kuba ingcenye yento efana nale. Okay. AmaZulu ngawo yonke iminyaka ngizosho njalo ahlezi ene campaign ya back to school. Isifiso sethu thina ukuthi sibone zonke izingane emeqala unyaka zifanelekile. I think lokho kunikeza izingane i-confidence as well ukuthi ziparticipate esikoleni. Asithanda ukubona izingane kube khona ezifila ngathi azinakiwe or zifile left out because that also contributes to bullying. So isifiso sethu ukuthi zonke izingane eqala kahle unyaka ziqede kahle unyaka ukuze iphase esikoleni. Umuzwa wakho usuzibona ke sesijabula zibona ama players zinibona zibona izinto ezizitholile. Kodwa wami siyajabula sethanda izingane thina sethanda izingane menaka niwalandela ama initiatives ethu amaningi awu ahlangene nezingane. So kuyajabulisa ukubona izingane ejabule Nkosi yami. Siyabonga kakhulu. Thank you. Ngime nomunye wabasakazi bomsakazi uKhoze FM Nkosinathi Mshengu samba naye senza iback to school campaign sithi trenda ngemfundo. Fisa ukuzwa njengomsakazi ukubaleka kwemfundo nokunokubaleka nje ukuthi umsakazo wenze izinto ezifana nalezi. Angikusho lokho ukuthi iminyaka yonke le campaign siyayiqhubha so umsakazo Ukhoze FM kwezinye zezinto ezibalekile eziyi-core business yethu njengomsakazo ngoba umsakazo ukhonela ukufundisa umsakazo ukhonela uku-entertain kodwa ke sibambele engxenye yokufundisa kakhulu ukuzama ukuthi ngawonke unyaka maqala unyaka sibagqugquzela abafundi ukuthi mababuyele esikoleni sibe sigqugquzela nabothisha ukuthi bayibambe ngoba akukho lula kona ukufundisa kodwa ke enye into esiyibonga kakhulu kulonyaka ukubambisana nenkampani zangaphandle okufana namaZulu nezinye inkampani eziqhamukayo zizofaka ke zifaka uxhaso into enkulu kakhulu yenza umsakazo Ukhoze FM. Umuzwa nje lana namhlanje kubafundi ubunjani intokozo nakothisha umsakazo ufikile. Sijabuliswa ukuthi izingane zithokoza ukubona umsakazo Ukhoze FM. Enye ke into ehlukile ngalesi sikole singxube. Sihlanganisa laba bohlanga lamakhaladi kanye ke nabakhuluma isiZulu. Ezinye zezinto lezi esithokozela kakhulu okusho ukuthi siwumsakazo Ukhoze FM sesipenetrate enye market yalezi zininhlanga. Siyabonga kakhulu.
sasho-ke sithi back to school siwumsakazo Ukhozi FM. Njengamanje sisemoyeni secondary school, siyaqhubeka sihamba nophathina bethu abasilekelelayo ukuthi senze lento yenzeke. Akukhona namaZulu FC. uLondiwe Shabane lo from AmaZulu Community Trust. Asambike sodwa sihamba no-SA abaxhasi bethu SA Harvest, Akhwele and Ukhozi FM. Silana ke emoyeni primary school and high school. Sizokwenza i-back to school handover. Sizonikeza nezingane ithemba, zithembe mazize esikoleni zingahambi necathulo ebhedayo. So sizama ukutshengisa nomphakathi ukuthi we are more than just a football club. Siyakwazi nokunikela sibhekelela imiphakathi njengoba nje upresident wethu Babusanele Zungu no CEO Sinenjabu Zungu behlezi be-encourage education before anything else. Siyabonga. Nomunye wabasakazi bomsakazo Ukhozi FM, uLucky wakaNkosi. Mphazima Silana sithi Ukhozi FM cares, sithi back to school trainer ngemfundo yakho. Uhambe nathi ekseni sasikoleni soqala iFende, sasesikoleni sesibili. Mhlawumbe umuza wakho nombono wakho nje sibona izingane zikwazi ukuthola izinsiza zokuthi zikwazi ukuthi ziye esikoleni zifaka ama uniforms, zikwazi uku-exercise zifaka impahla. Ngibona ukuthi siyazibongela kakhulu izingane kuyinhlanhla lokho ngoba isikhathi esiningi abantu abaningi mangabe besuke befunda esikoleni nami uqobo lami ngangomunye wabantu ababebhetlisha ngecathulo nangezinye izinto lento ibulala lemdlandla ukuthi ubonakala uphakathi esikoleni phambi kwezingane ngoba ubonakala njengabantu abazomhleko zoba inhlekisa also kudala ukuthi nakuye esikoleni ugcina usunqena ngoba ubona ukuthi iappearance yakhe ayikho right kanti umuntu owacabanga ukuthi kube khona umfaniswano wayenzela ukuthi ingabi khona umuntu obonakala ukuthi uphuwa kunomunye. So kuyajabulisa kakhulu ukuthi sibone initiative enhle kangaka uthanjelwe izikole ukukhuthazwa izingane ukuthi ziqinisekise ukuthi zifunda kahle ngenxa yokuthi zizizwa nazo zithemba, zibonakala zizinhle zipresentable phambi kwezinye izingane noma ngabe iqhamuke emakhaya ampofu. Siyakujabulela kakhulu ukuthi ithola usizo. Kubasakazi ukubaleka kwemfundo emsakazweni, ukubaleka kokuthi umsakazo ube ingxenye yezinto ezifana nalezi. Ezinye zezinto ezenziwa umsakazo ukuthi siya entertainer, siya educator, siya informa. Ngakho kubalekile ukuthi laba abantu abasilalelayo abasinika nerevenue siqinisekise ukuthi siyakhombisa ukuthi siyabanakekela nabo. Okokuqala umsakazo unemsebenzi ukuthi nawo ufundise. So masifundisa kufanele sibone ukuthi izingane isesimene esikahle nabantu bayakuthokozela ukuthi lukhona Ukhozi luyabalekelela ngeinto ezithile. Ngaphezulu kwalokho ekwenzakalayo ke siyazi ukuthi emsakazweni Ukhozi vele abantu baye bafisa ukuthi bazothembela kuwo noma ngabe unayo iphi inkinga ngisho ngathi uyemqondo beza Ukhozini. Ngakho kubalekile ukuthi sibe khona for them ngoba nabo bakhona for us. Ama customers ethu ayikho into esingayenza thina masakaza singenabo abalaleli. Siyabonga kakhulu. Ngiyabonga. Ngimelana nabadlali ababili bethimu enkulu AmaZulu FC, uBandile Ndlovu kanye noThalente Biyela. Bubhuti bami nginibingelele nginamkele. Ngizwa nje ukumono wenu ngokubaleka kwezinto ezikanjena ukuthi nifike nizobona abantwana baphiwe izinto ezibalekelelayo. Mina ngokwami umbono wami ukuthi lezi zinto lezi zibaleke kakhulu especially endaweni yasemakhaya. Sakwazi ukuthi sifike sobakhombisa ukuthi asibakhohliwe futhi nabo ngokubona kwami bajabulile kakhulu, bayabonisa khona ithemba labo. Kunjalo impela ngifisa ukuza kuwena umuza wakho ubona abantwana bejabula benijabulela bethola impahla bejabulela ukubona abadlali nabo ababathandayo nabababonayo ukubaleka kwezinto ezikanjena. Bengisaqale ngicela ukubonga kumphathi lokuthi si-organize into kanje khona nezingane zesikole zojabula. Nami ngijabulile ngoba bona bejabula bethola izinto ezikanje. Ngifisa ngathi lezi zinto lezi ezikanje bangayithatha bangayibukeli phansi bakwazi baye phambili babaluke forward to i-future yabo ukuthi ibe bright. Sibonge kakhulu, sinifisela inhlanhla niqhubeke. Siyabonga kakhulu. Ngime noSinokuhle Nxumalo ofunda lana emoyeni primary school. Sinokuhle ngikubingelele ngomkele. Yebo siyabonga. Siyabonga nathi Sinokuhle kuyinto ezinkulu ukuthi sikwazi univashela la esikoleni. Mhlawumbe amazwi akho njena somsakazo Ukhozi FM, team yamaZulu, Walkaway Foundation, bonke abaxhasi abafike la namhlanje. Siyabonga ngokusixhasa kwenu. Kade sasihamba sifunana nabantu abazosiza ngoba khona abangakwazi ukulokhuzana. Siyabonga ngoxhaso leni iWalkaway Foundation, AmaZulu FC, Ukhozi FM.
Nabanye baningi abafile namhlanje. Community Trust. Yeah, lesibaya Community Trust. Siyabonga bonga thina, sinifisela inhlanhla niqhubeke nje nizimisele niphase neza. Siyabonga kakhulu. Siyabonga. Thank you. Ngime nothisha Nhloko uBabdelani Majola. Bab Majola, amazwi akho nje nasibonile la ekhaya kufika umsakazo Ukhozi FM lifika nabaxhasa abahlukahlukene ukubona abantwana bakho bezothola uchaso nosizo ezintweni ezithize. Ngiqale ngibingelele Okhozini FM, ngibingelele abalandeli bomkhozi FM. Sibona sibakhulu kakhulu namhlanje lapha eMoyeni Primary School. Sivakashela Ukhozi FM, zavakashela Isibaya Community Trust, savakashelwa iWalkaway Foundation la khona bezogqokisa khona ingane umfaniswano wengane zethu, ingane zomuntu omnyama eziswele kakhulu. Sithi sibonga kakhulu kuKhozini FM nakuMazulu FC. Sibonga kakhulu. Izifiso zakho nje ngeingane uzibona siyazi siqala unyaka omusha sha ubafiselani? Abantwana bethu sibafisela impumelelo enhle kulonyaka lo sukalayo, baphile baphephe senkonzi zonke zomgwaqo beze umsebenzi esikoleni. Sifiso sengazathi ngaba unyaka omuhle lo kubona. Siyabonga kakhulu baba, sinifisela inhlanhla. Siyabonga. Njengamanje ngimeno nomfundo Msweli, usihlalo weWalkaway Foundation, okuyibona namhlanje abafike namaphaya ezicathulo ezu100, okusho ukuthi namhlanje khona abantwana abawu100 abazosizakala ngezicathulo. Siqale ngokubonga sincoma umsebenzi omuhle, sinibingelele sinamukele kuKhozi FM TV. Yebo, ngiyabingelela nami kakhulu kubalaleli basekhaya. Angisho bayazosibona. Bazosibona. Ngiyanibingelela balaleli emakhaya kuKhozi FM. Igama lami nguNomfundo waKaMsweli, ngiyabonga ukuba nginani namhlanje. Kubonga thina Nomfundo, mhlambe nje usiphi background ukuthi bekuyindaba ninesifiso sokuthi nisukume nisemakhaya nithi no asilekelele abantwana abawu100 ngezicathulo. Mhlambe ukulungisa nje abantwana abawu100 abazobenefita from this program, kodwa bahlukene. Omunye uthola ukuthi icathulo unazo, amasokisi anganawo, noma ibhlukwe lesikole noma ishirt. Uthisha bebuka inid emntwaneni mase yasitshela ukuthi lo ushoda ngalokho, kodwa bona bawu100 sebebonke. Isizathu kwesokuza la ekhaya iNPO yethu, mhlambe ngisho ngiuchairperson weNPO njengoba sisechazile, weWalkaway Foundation ekhona la enkosini uNzuza ngaphansi komlalazi. Silapha ya Ward 17 kodwa sisebenzela indawo yonke nje. Inhloso yeNPO yethu ukulekelela umphakathi, isikakhulukazi lo ongathatha entweni, ngokubukela ekukhuleni kwethu ukuthi sibonile singabantu abakhulele emakhaya ukuthi ezinye izinto ayifiki lana kuthina ngokusheshsha. Sase sathi asisukumeni silekelelane nohulumeni wethu ukwenza ushintsho endaweni. So namhlanje uthisha omkhulu waseMoyeni Primary School nothisha omkhulu waseMoyeni High School ibona abahlonziwe kulonyaka. iPrimary izothola iuniform, iHigh School ithole ijersey from AmaZulu FC. Thina sizonikezela ingane from esicathulweni siye phezulu eziphe inid yengane. Kodwa nje iNPO yethu iNPO nje encane, Nkosi yami, sibancinyana njengoba nibona nje nochairperson wakhona ewushoti. Kodwa ngokulekelelana noKhozi FM ngiyathemba ukuthi sizokhula. Ngelinye ilanga siyoba ikhondla nathi njengoKhozi FM kanye namaZulu. Hayi, umsebenzi enwenze lana umsebenzi wekhondla. Siyabonga kakhulu, niqhubekele phambili. Siyabonga kakhulu. Ngiyafisa nje ukucela Nkosi yami ukuthi noma ngabe imuphi umuntu kaNkulunkulu osibukelayo emakhaya ukuthi going forward siyacela if ukuthi bayafisa ukuphosta esivivaneni basilekelele. Namhlanje nje silekelelwe uMr Vivian Reddy okuyisibaya Trust abasithengele iuniforms. Dlulisa nje ukubonga kakhulu ukubona bephinde bengadinwa yithina nangelinye ilanga. Sibonga kakhulu nakuKhozi nakuMazulu ukuthi nibe nathi nisivakashele namhlanje. Kubonga thina siswami, siyabonga kakhulu, qhubeka nenze umsebenzi omuhle. Thank you. Siyajabula ukuthi uma Ukhozi limemeza lukwazi ukuthi lihlangane nabo bonke laba bantu sibuye sizoba ndawonye for the benefit of the school, for the benefit of our black child. Siyabonga. Asibonga kakhulu. Bekusuku olumnandi kakhulu olikhombisa ngempela ukuthi imfundo iyadlisa. Kusukela ekseni siqala laphana eFendale Primary School, sasiseza lana eMoyeni Primary School. Sibona ukubaluleka kwabantwana besikole, sibona ngabaxhasi abathe bafaka isandla. Sibonga kakhulu ukubona. Nawe ngikukhuthaze mbukele ekhaya ukuthi la ukhona usukume ufaka isandla la ungafaka khona isandla. Ukhozi lanakekela, nawe ufunde ukunakekela. Mina nguNeliswa Ngwacele ola namhlanje usuku kulibeka la.